Waphuza ekuseni kangaka yini ndaba? Awu nakho-ke yini manje Deliwe indaba mntama ngizokwenze njani noma ngingaphuzi? Nangempela phela wena usuwumahlalela nje. Hawu. Usuwavuka ekuseni ngotshwala. Hawu. Ubona sawubona lo dadewethu. Ubona sawubona kodwa lo. Yini indaba? Uyamangaza yazi. Hmm? Hayi lutho. Ngizokwenze njani? Yabo mina njengoba ngithathe nje le mpesheni le. Ngikhathele mina ngeke lokhu ngisebenza. Manje umsebenzi ubona ungenasidingo empilweni yakho? Uzokhulisa ngani izingane obuyizala ngaphandle? Ah, yabona usuqalile-ke Deliwe yini kodwa yabona manje njengoba sesisele sobabili nje mntama fanele mina sibambane lezi ngane lezi zikhona kodwa ikhona impesheni abazali basebenzi uyabona kwakhiwe nje mina uma ngishaya nje nakhu la nakhona uyangaza ngishayela ukuthi ngizofuna ukudakwa ukuthi ngithi thasi bese ngihlala ngi-enjoy nje because yabona iy'thelo zabazali bethu ngoba ungaboni dadewethu kwakhiwe la ekhaya. Ngithi angikukhumbuze mfowethu ukuthi lo msebenzi wawulahlayo ngelinye ilanga uzowukhumbula. Ukhumbule ukuthi abazali asisenabo phela njengamanje. Eyi. Kodwa Deli wathathwaphi? Uyindaba njalo masokhuluma umsebenzi ufuna ukufaka lento ukuthi abazali asinabo. Ngiyakwazi lokho abazali abasekho. Nama ngihlezi ngibabuka lapha nezithombeni. Uyabona? Kodwa ke njengamanje bashile nefa. Nali ifa likhona. Yini eshoda ngama siphuma la abantu basibona ukuthi namba abantu balapha nabamsana. Uyabona? Yini? Yini inkinga? Ngiyakubona udlala istress sakho, angikhuza kodwa dadewethu ngithi iyeke lento yokuphuza emsebenzini. Sukela kudala emakhaya thina sikhule bedlala singazidume bheka manje sesibadala. Abisalele Nkosinathi, Nkosinathi. Hayi phela ngeke uzulayize liyoshona nje. Funeka kube khona imizamo ezama la ekhaya sisithwele kanje nje sisokole thina. Funa uvuke uyofesa uyobheka nasedolobheni eshow bona ukuthi kutholakalani. Oledi, Oledi, ayikho into angayizamanga empilweni. Ayikho, ayikho into angayizamanga empilweni. Izinyanga, izangoma, ukusonta. Ngizame konke, ngihlulekile mina manje Oledi. Hayi. Alikaze lilahlwe phela ithemba, kufanele nje uphose ithawula. Usazothola umsebenzi ngane yami. Kuyabekezelwa emsebenzini, ufuna umsebenzi uyabekezela nje. Kanti ma Oledi la ikhathi ngisuhlupheka kuze kube nini? Nami kunzima ukuphuma ngena namabheseni ngicela emzini abantu kwami mina kubuhlungu angisathandi. Angisayithandi. Uyangibona nje ekhathazanga ngiyathandaza ngiyacela ngiyafisa ngenza yonke into. Akuhlangani khona kodwa nje awuzuhlala ngenxa yokuthi awutholi lutho. Ontanga yami engafunda nabo ma esikoleni banemizi manje bashadelwe. Banakho konke baney'moto kodwa kumina akuhlangani lutho. Kanti yini ngempela ma? Hayi ma, mina ngikhathele manje. Kunini? Nginama-qualification e-HR kodwa lutho umsebenzi ngiyanqonqoza iminyango lutho ukuyivula. Hayi mina ngikhathele manje ma. Mntanami ngicela ngiyakucela nje ngiyakucela mntanami ukuthi Nkosinathi singalilahli ithemba. Wena wayede ithemba lalo muzi. Ubaba nje ubaba wakho ngoba washona nje washiya wena sengithembele kuwena mntanami. Ungalilahli nje ithemba futhi mase kuzokusa nganami kube mnyama kakhulu. Ngiyazi ma. Ngiyazi njengamanje indlela othwele ngayo kanzima uyafisa nokufana neminye imizi kanti kawuyikhetheli abazali awuyikhetheli mntanami. Lokho kunezwa uNkulunkulu no abazali osukubanikeze usongabakho labo. Ngeke siyifise impilo yabanye abantu kodwa wena uzosikhipha kulolu sizi. Hayi kodwa kunzima ma nami Akusizi ngosathi lokubalisa na u20 rand uzoyithola ibhasi ka7 esitobhini uhambe eshowe uyobheka uyobheka. Mele sikhuphuke segole siyozama impilo siyozama impilo. Manje usuzosikhiphela kumina mangihlanganaphi mina? Mina ngiphilela impilo. Umehluko mkhulu la mfowethu mina ngangaphuza le ndlela enophuza ngayo. Mina angixoshwanga emsebenzini ngoba nakho ngangiphuzile. Owami umsebenzi uphelile nje. Ngale kophuzo. Ophuzile uzosola bani ngoba lento ngama weekend dadewethu buyekele kuthina utshwala thina siphuza ngendlela ukuthi asidakwa siphuzela ukuthi sibe right wena uphuza ngalendlela uphelile manje umsebenzi so ithini indaba yakho Ngangitshele nakhona ngathi kufundwa kufundwayo mina ngiyayisola ngokufunda kwami yabo ngiyayisola ngoba manje ngihleli ngicabanga ukuthi nje yazi bengisazokhuluma nawe ngibona le mali fanele kube khona into esiyenzayo ngayo yabona ibhizinisi lekhaya mina ngeke lokubangela izingane umsebenzi ngiyokutshela dadewethu ngeke ngeke nakhona ukuthi ngize ngifunde yilento ukuthi ngangiphoqwa abazali ukuthi angofunda lapha. Mfethu Thulani, angeke uze ukholwe. Ngicabanga ukuthi kunefilimu yama la ekhaya thina elisigumbazele. Hayi bo. Uyazi mntaba emsebenzini ngimiswe kabuhlungu kanjani. Angisazi isizathu esingaka ukuthi ngimiswe emsebenzini. Kodwa mntakababa, ngiyafunga ngiyagomela. Ngiyamazi mina umuntu owenze lento. Eh. Uyangidida-ke manje, uthini kahle kahle? Uthini kumina? Ngiyakutshela mfowethu. Ngiyazi ukuthi lento iyakusinda. Uye lo mama Bafo, ngicela ungikholele uma ngikutshela. Kwaze kwasekuseni usangifo lento lezidlula kuyona-ke manje. Wake Deli usuqalile manje muphi umama manje? UMaNxumalo lo esakhelene naye. Lo ohlupheka kakhulu. Awuboni ngani bafo ukuthi njengoba sihlupheka kangaka yena wayefuna sifane naye vele. Hayi. Ngoba nakhe ebona ukuthi la ekhaya besicebile even kusekhona ngisho abazali. Isalamu senkosi lesalapha naphezulu. Ngiyakutshela bafo ngicela ukholwe yimi, ngicela ungikholwe mntakama uma Hayi ngikutshela. ngeke, ngeke angivumi, angivumi. Wemfowethu. Laba bantu uyababona njengamanje ukuthi bajabule kanjani njengoba abazali bengasekho. Kwase kufika isikhathi abazali beshiye kodwa bashiye nako bashiye nazo izinto zikhona. Kodwa mina ngicela ukholwe yimi ngane yakwethu. Wena umfowethu wena. Mana. Sisobabili manje. Buyisa ingqondo mntakama. Ucabanga ukuthi laba bantu abayenzile ngempela lento. Hayi Deliwe, hayi Deliwe ngeke. Angivumi dadewethu. UMaNxumalo. Eso ma eswele kangaka ngeke dadewethu Deliwe ngeke. Mfethu yazi kwavele kwaphela kwalokhu kade ngikuphuza la awu ngeke. Awungilande ngeke ngafuna ungilandele esinye isitifu ngeke. Usho Yazi ke mntakababa usafuna itifu wena. Shuthi mina ngithatha nayo inkomishi yakho ngokufayela isitifu. Mina ngizoyiphuzela itiye ke mina. Mana, mana, mana. Yabona nje manje mangithi 1 plus 1 angitholi impilo. Kwenzeka kanje mana kuMaNxumalo ungena kanjani ekuthini niphele umsebenzi. Ngoba dadewethu into engiyaziyo wena nabangani bakho lana kuphambana amantombazane lana kuyaphuzwa ngama weekend. Ngikhuze dadewethu ngithi hlukana nalento ukuthi uhambe uyophuza. Wena uma usuxoshwa emsebenzini musukufaka ngosamsala msaba ndawo MaNxumalo. Uyazi mntakababa angisazenzi. Awuboni ngani ukuthi khona isandla semfene la? Isandla semfene sihlangana. Thula bafo uyibone lento ngeso lami. Lo mama umsonda kancane. Ngingamsola kwini? Hey webafo uzothi ngathi. Mina ayikho uMaNxumalo angenza yona njengoba nje si right kanje like mina ngeke yabo khona kuthiwa ama levels yazi ama level amazinga awalingani. Hayi ngeke bafo. Kwawena nje ubuye kumsebenzi nje. Uye ngoba uthanda umsebenzi noma khona izinto ezenziwe la ekhaya. Ukuya kwami Ungaboni. ukuyeka kwami bengingikwazi lokhu ngibangela o principal yingane umsindo bengichazela ukuthi dadewethu wena uzuxoshwa iyodwa ufuna ukulungisa indaba yakho notshwala buyakuhlula utshwala. Yazi That's it. mntakama ngiyafisa Nkosi yami ngabe ucabanga njengami njengokufana nje. Wena usuphila ngotshwala nje. Egazini lakho nje kuduma i-alcohol. Wena ayikho into oyaziyo la ekhaya. UMaNxumalo njalo. Nangu mama. Awumboni nalo makhelwane ukuthi la ekhaya ufuna ukusiqeda nje. Mhlawumbe nabazali bethu baqedwa uyizwa. Awu. Awu. Ufakazi balokhu nakho. Mntakama ngithi nje mina ngicela ungizwisise. Ngicela ungizwe mntakama. Sisobabili kulento. Kodwa awuvula amehlo, uvula ingqondo mntakama. Khona into eyenzakalayo. Uyosho ukuthi ngakutshela. Hayi umuntu uzoshiya umuzi Ayi. kababa ngozami uzoshiya. Othi ngokuthela into yakho mina ngizenze. Hayi umuntu uzoshiya umuzi wala ekhaya ngozami sodingiswa nxa kudeliwe uyekele izokusola abantu. Ungalokhu ukukhuluma nalabantu ophuza nabo ukhulume leyo nto leyo. Thula ithi du noma longishaya uvalo ushala uthi gu ngifuna mangidlula kuthi hu impela isimanga yazi angingabazi wayishila umama ukuthi usizi ngiyoluthola kubantu engingabazi ngoba phela ingane engakhala ifele embelekweni uma uhluleka ungavumi phela indlela ibuze kwabaphambili ngakho nawe zehlise ubuze kwasebephumelele. Hey ntwana. Hey wena ntwana, biza bani ngentwana? Hawu. Hey mina mfana wami ngazi obhuti bakho. We manje ntwana yini ntwana uhlaleni la? Hayi hlalele boy. Sizi nje. Hayi, sazopholisa ikhanda. Ah, ndoda upolisa ikhanda uthi umsebenzi emngala mnyama. Lela la zibuka la. Mina ngisho ngamncane kuna kodwa ngazi izinto ezinkulu nalezo zinto ozaziyo. Yini oyaziyo boy? Awanje lokhu lokhu kwezibaya kade ngikusho. Lokho okuhleni izibaya. Uklina ibandle lana. Yabo nje mhlawumbe nje hamba ungene emzini wabantu ushaye inkomo. Shaya inkomo. Ya mfethu. Shaya ngani? Uyintshontsha yabo. Ngikwazi ukuthi ukwazi lapha nalapha nalapha. Hayi ukuthi mhlawumbe into eserious nje, ayikho into eserious. Into ethini na yabo. Mina nginayo ingoduso yami le yangala ezansi. Ngikhapha boy uye kulokhu ngumele ungitshela ngeindaba zoklina iba. Seniklina iba manje bafana bami bancane kanje. Awuyimani ndoda. Oh, mani usho le yangane leyana. Ya, ngikhapha boy. Eyi ngeke ndoda, yabona le ngane la mfethu eyi ngeke uyifakela amabhadi. Ingako ukuthi nasondela kulesi sipani lesi thola imali uyilobole le ngane kube umuntu oqondile wakho. Usukhohliwe ni boy ukuthi mina ngigraduate, ngi-HR boy, ngesitifiketi, ngafunda. Usukhohliwe lokho. Ah ngikukhohliwe Razo. Boy into okubhulubela umsangano. Buka la Razo. Ngafunda wafunda wagraduate ukuthi mina ngigraduate angake. Buka hle nawe lana ayikho into enza awusebenzi lutho hlezi la. Kade kahle ngikhulu. Awuzwa. Awuzwa Razo. Awuzwa yini? Sebenza iphutha. Hlezi ngikutshela ngithi ubuyisiqa ngihlalele la ukhuluma into enengqondo enesense. Ungavele ukhuluma umsangano futhi kade ngikutshela ukuthi ngiphezele ngiyobona ingoduso asihambeni. Alright Razo. Xoxoxo ekhaya bo. Ubani loyo? Xoxoxo. Yimini manxumala ngani ya? Hawu. Uwe, hayi ima khona lapho ma. Ungabusangena. Ngabe ngisangena nje endlini. Hayi lutho ma, lutho kumanzi phansi njengoba ubona nje ufika ngikoroba. Niyaphila ekhaya kodwa. Hayi siyaphila singezwa wena. Ngithi angizoyikhalela nje komajo. Sithole nje into encane sigoqoze noma iParis siney'nsuku nje ey'ntathu singasafaki lutho esiswini. Mina noNkosinathi. Hayi ngiyakuzwa futhi ngiyazwelana nawe. Ngiyakuzwa lokho okushoyo. Okunye kungiphatha kabi angazi. Ngizwe ngoNkosinathi phela nifunda ndawonye ethi uphelelwe umsebenzi ngane yami. Ave ngibuhlungu enhliziyweni yami, buhlungu ngendlela emangalisayo. Kwenzakaleni emsebenzini? Oh hey, sothini kuleli zwe siphila kulona. Omunye umuntu omnyama asamfisela omunye umuntu omnyama aphumelele. Njengoba ubona nje kubheda nje emsebenzini. Kodwa kayikho into ephumelelisa umuntu ngane yami umthandazo nje uhlale edolweni, uhlale edolweni kuzolunga. Uthandaza nje. Usho njalo. Ngisho njalo. Kukhala nesikeleni ngiyakutshela mntwana. Naqoka safuna lokho ngimina. Oh hey, hayi ke Khona kodwa engikutholayo. Cha uzolinda nje, uzolinda khona khona la, ngizohamba ngokufunela into oyifunayo. Yebo. Ulinde nje khona lapho ungangeni ngoba kumanzi ngiklinile la. Kumanzi. Awu akusangena. Ngadlala ingane ngizoma emnyango kuze kube yinini mina. Ngadlala ingane sezodlala ukufa. Uma ngcobo singenisa sihlala. Cha, uphi manje lo ma? Hayibo. Ubani osethi? Hayi, nathi ngifuna ibinonela. Hawu kodwa ma ubonile nje Nkosi yami bekusamani. Ngalezi impela zathi ngomsandi ngiseniphayo bese ningaka ayibo kahleni ngihlezi mina. Akaze ngiphathe kanjena mina. Osobona kangcobo la seniphakeme ngaba akusahlalwa. Angihlezi noma ngitshela nje. Ulethwe indlala kodwa uyisa. Hawuze nje. Kusakhulunywa kanjena abantu abadala. Kodwa mama u-wrong. Ubukela phansi umsebenzi wami. Bengizongenisa uma Intombazane nje ingakorobha ze leyoshona ngihlezi. Ngihlezi mina ngiyakutshela uma ulokho mangcoba umngani wami ke futhi. Yabo nje mase ngibhala ufoni. Kodwa kangisazi. Uma usubeka iy'nyawo etafuleni Nkosi yami. Waphela le furniture Nkosi yami uMangcobo wayethenga kanzima. Wayithenga kuMangcobo wengane amkhona ipolish wecathulo lapho wasala owasala kuNkosinathi ophosha ngacathulo uzoyipolisha le coffee table ibenyenzele ntombi. Awu kodwa mama awu awu. Uthicilela impahla yabazali phansi. Phela ukubeka iy'nyawo nje phansi uzithobe nje. Mina phela le ngithe insuku zithi singasakwazi ukudla nomntanami. Wena ngabe sishise nje ngihambe ngohlanganisa kwami. Hayi into ngedawo ngayenza. Ewu. Phela mina emsebenzini ngaxoshwa. Uxoshwelani usuke kangaka? Ihlakaniphi phela ezabona ukuthi mina lo msebenzi awungifanele. Zikuphi hlakaniphi? Abathakathi phela. Singabuye sikhulume ngobani? Ngoba ababona ukuthi isiyaphumelela ingane kaMangcobo, babona ukuthi abavele bengixoshisa emsebenzini. Hayi kodwa alilungile leli zwe ngiyanivuma. Manxumalo angifuni ungasho, angithandanga indlela ongene ngayo. Ukuthi phela abazali awusababoni, kufanele kodwa ube nenhlonipho mphuzane ekhaya. Hawu ngiyaxolisa ngane ngiyaxolisa. Phephisa ntombi yabona nje uma usuke ujwayele ukuthi ukhululekile kuqala mase kusele abanye abantu akube kusafana. Awu yebo ngane yami ngiyaxolisa. Khona kuyezwakalani ukusho. Sengithi angizwe kwenzakalani ngomsebenzi kahle kahle. Ngoba phela ngisazokhuluma nawe mina nango uNkosinathi akasebenzi akuhlangani lutho ngithi awungizame ukuthi ngokwazi nokumfaka emsebenzini wakho. Oh Nkosinathi phela basibona isidingo sokusebenza. Umsebenzi awuveli uyiqhamukele nje. Uyahamba uyofuna. Hey usuyafesa uNkosinathi yonke indawo idolobha ishow ehlenyuka isemandeni kwaSithebo ehlenyuka akatholi lutho mntanami. Akatholi lutho. Hayi kwakubi ukuzwa lokho. Okusho ukuthi akaqhubeke kakhulu-ke phela kogcina sekulungile. Khumbula usadaphuzela lapha useyingane usemncane uhamba ngenabukeni ungena leli kamera uphume ngapha uma khuzwa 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 ngapha khuzwa ngapha. Hawu senikhulile bantu niyakhula. Buka nje ithanga lentombi. Buka awusemuhle. Wavela umedlula ke nje nobhuti wakho ke. Ngobuhle umuhle kanjani. Umuhle sisi. Ngiyakuzwa wema. Phela mina ngafundiswa kahle uma wangifundisa inhlonipho. Ngiyamhlonipha omunye umuntu omdala. Namanje ngisahamba ngiyalo zakhe. Cha kodwa nje awusafani noma ukhula mntana. Manje ushintshile. Ukuthi phela ma ngeke ngashintshi ngoba phela ungifice ngenza umsebenzi onzima kabi. Kodwa manje umsebenzi wami ujike ubukeleka phansi. Kodwa ke ngiyahlonipha ke. Abantu abadala ngivele ngibathatha isinomi kanjalo. Kuwukuthi nje kuphela ungiphoxile. Hawu mntanami ngiyaxolisa nje angisophinda angisophinda. Kusho ukuthi nangabe bengikhala ngeqolo ngifike emnyango nje bengizobe senginkenketha ngale ndlela ukuthi angisake ngisho ukuma ngase ngcono ngihlale. Ngigezile mhlawumbe ukuthi angigeza ngigezile Hayi Deliwe. angikaze ngisho ukuthi awuzugeze mina. Oh. Bengisho nje kuphela ukuthi sihloniphane kodwa Ngiyayisaba kubalulekile. inhlupheko. Eyi ngiyayisaba inhlupheko. Owangempela. Ngoba ingenisa la usungazi ukuthi uzongena khona. Ave nganza namuhla. Hey, asikaze sidla usambo sigoqoza. Oh Nkosi yami, bengabona ubani. Hamba sheshisa ntombazane. Angeke ngiphume nebudoseni linje. Angikucingeleke uplastic. Ngicingele nganami. Nkosi nje izokubusisa. Awu baba. Awu. Sengikhona. Mfana wami. Hey, wa uyazi ukufika kwakho kwangikhulula umqondo mani ngithule ngiyacabanga mani. Uhambe kanjani kodwa izolo? Hawu uhambe kahle impela, uhambe kahle. Uhambe kahle umsebenzi? Hayi uhambe kahle wa. Phushekile? Hayi phushekile wa. Ah, Sitholile zo 15. Hayi, ungathi uza kahle, uza kahle. Hayi, Funa abafana abanje nabaqaqekile bona. yeah, Ngoba ukwazile ukuthola u15, ku right. Ababili sebehambelani bengasantsheli. Inkinga yabathe yini? Eyi abangitshela bathe bona hayi sebeyawushiya lo msebenzi. Ngakubeka kulo msebenzi ngathi iba umuntu ofocusayo. Ungabohlula abanye abafana. Laba bafana ngiyabadinga. Ah, uthi bo khona baba omunye. Ngifuna bangitshele isizathu sokuthi bawushiyelani umsebenzi wami. Cabanga ama-order inqwaba. Ngina 40 wama-order walezi zinkomo. Eyi. Ungakwazi ukuwuphusha nibathathu. Ah, ukhona nomunye wethela umsebenzi ukhona ushoda umsebenzi owuthandayo. Ukhona- Ungamthola. Ungangitholela yena. Yeah. Hayi izinto zingaqonda. Awumzami awungizamela ukungitholela yena. Umuntu ukhona othi uyawufuna. Ngoba ngifuna lo msebenzi wami usheshe ungalali endleleni yabona. Hey, isikwara siyafuneka mphela. Kulambekile la. Umsebenzi wami uyawa futhi enginawo la. Eyi lo mfana lo ngike ngakhuluma naye baba. Manje ungitshela indawo ethi yena ufundile yena. Hayi, uyabona nje bathina sisebenza imali la. Ngeke amedlule uthisha, ngeke amedlule umabhalane, thina siyaholela somnika imali thina. Yena mevumile uweza naye la, simfaka emsebenzini, simtshela ukuthi ufuna malini. Uzabona ukuthi ukufunda kusho lutho uma imali ingekho. Imali efunekayo. Eh ngoba vele eyi, Tshela somnika imali. ngoba vele nakuba eyi ngathi baswele kakhulu. Hayi ba right. Uyabona uma kunjalo nje umsebenzi usho ukuthi uzowushaya lo mfana. Ngoba thina sizomlungisela ngemali. Ah, kungasiza impela lokho baba. Sijwebu esifunekayo mfowethu, sijwebu. Sijwebu baba, sijwebu baba. Mtshene, mtshene ukuthi hey akashayise la. Hayi, hayi, Phusha umsebenzi. ngizobuya naye impela. Ubani loyo? Ubani mina? Unalo ligama? Ih, ngakufunani? Hawu. Awu sikhokho sami, kuhamba kahle. Iyaphila. Eh. Kunjani ku? Hayi kuyaphileka. Hayi, Senzani? Ungahlala khona lapho phansi. Lokhu yagcina ngale ngaleza ikhathi phela umuntu esafunda. Hey. Kunjalo khona impela. Eh. Phela futhi ngabe wena ngabe ngikhwenyana la ekhaya mina. Hewu mina. Eh na hawu. Sho. Umuntu phela wayesabeka udaba lapha esikoleni. Angithi uyakhumbula izinto zagcina ingasahambanga nakahle. Hayi mina ngisiyo type yakho nje. Ah, kodwa Deliwe. Owangempela. Nabe usanekhanda eliqinile kanjena. Ngicela ubuke nje mina, ubuke mina bese ubuka wena. Ah, kodwa phela nawe uyazi nje ukuthi impilo. Hayi. Impilo. Ngeke mfana. Awungitsheleke. Usuke lonke leli banga uza la. Uzokwenza la ekhaya, emzini kababa uzokwenza kahle kahle. Uzongitshela ngomina nawe. Ungithatha kanjani vele? Uhlekisa ngomuzi la ekhaya ngoba nakho bengekho abazali. Noma ududuka uzoba nakho umfowethu awusambona emagcekeni. Ungithatha kanjani vele? Ehlisa umoya Deliwe, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Asikho isidingo sokuthi Uphakamisa umoya. Lalela-ke Asikho sidalo mfethu, njalo ngicela sibone ukuchazela kancane. lento izoba kanye. Yabo mina nawe asifani. Ngiyakwazi lokho. Ngifuna wathi impilo engiyiphilayo mina ayifani neyakho. Eyi hlukana nami phansi wena. Awu kodwa ngiyancenga Deliwe. Eyi kunini ngakutshela ukuthi angiziyithaphi yakho mina. Hawu Uyangibona kahle mina. ngiyakubona. Heyi kahle wena. Bakela iminceza. Yazi lokhu ngaqala ukuthanda ngisesesikoleni. Uthanda Kuze kube mina. manje. Ulopholo njengawe. Yazi ngadela yonke into. Hey. Yazi Deliwe ngadela yonke into. Hey mina nempilo ephezulu kabi nawe. Ngingaya ngisho ukubamba inkunzi, ngabamba imoto yemali. Ayi For ngeke. wena. Hayi ngeke lo. Ah ngiyakucela Deliwe. Ngeke mina ngithanda ihlupheke esingaka. Ngihlupheke mina. Kusho ukuthi mina ngihlupheke impilo yami yonke mina ngenxa yakho. Hayi ngeke. Ngiyacela, Ububani wena? ngiyacela, Deliwe, Hey! ngiyacela. Ungangibambi ngesicaife mina. Hey, uyangibona kahle mina. Uyangibona? Deliwe. Uyangibona hey? Uyabona nje ukuthi asifani mina nawe. Awubheke nje ukuthi umuhle kanjani. Angani vele phela ngisho ngamuhle kodwa ngimuhlele wena. Hey, kahle ungithathe kanjalo mina. Akini nalama qopeni wakhile amancanyana angidingi lo mpilo mina. Uyangibona ukuthi ngikude kabi empilo mina. Ufuna ungiphilisela emuva? Lutho. Akekho umuntu ohlupheka azafe. Akekho umuntu ohlupheka azafe Deliwe. Yabona ke lokho akuhlangene ke nami lokho, kuhlangene nawe. Kodwa mina ngicela ungiyeke ngiphile impilo yami. Angifuni ke kodwa ukuyiphila nawe. Cha ngi-right ngawe. Namanje usande ekhanda eliqinile Cha namanje. ngikhuluma iqiniso. Awubuke mina. Sekumele kade ngize. Sikhuluma ngama levels la. Buka mina bese ubuka wena. Sekumele ngize ngiye enyangeni ingandi. Anginandaba ukuthi wenzani kodwa ngifuna wathi ngeke kulunge kwakhona lokho mfana wami. Kodwa Deliwe. Lalela-ke mfethu, ngicela usukume nje ume ngenyawo. Ngifuna ukukhombisa yonke lento ongayazi. Ngicela ubuke nje. Awu kodwa usungazongisuka. Awuqale nje ubuke umuzi wakithi ukuthi uwumuzi onjani. Ngiyawubona umuzi. Ngingaphuma mina kulo muzi ngiyekeni. Ngingashiya bonke lobukhazikhazi mina ngigijimele kohlala Kuzolunga ehluphekeni. wena, kuzolunga. Hey mfethu ungangithathi kanjalo mina. Awu kodwa Deliwe. Uyabona ukuthi siphila impilo ecokeme kanjani le ekhaya thina? Ngisacela ungipha noma ihug. Uyabona nje uma ungazathi ufunani empilweni, ngicela uvele uphume uhambe uye kimi. Noma ihug ke Deliwe. Ngicela uhambe, ungaze kufike ubhuti wami njengamanje Ngicela. ngoba uzoyisola. Ngicela noma. Hey phuma, phuma. Awu kodwa Phuma sihlupheke thina. Hamba. Sebethi ngihlezi ngehla ngenyuka kushabani bathi zimjampele ngempela kushabani Hayi bo Nkosinathi wayelaphi futhi wena? Ah ma, ayi ma. Akufanele ngabe useshowe. Ah ma, ngiphuma khona lapha ni. Washesha kangaka phona. Lihwanhla sibuka nomoya ma. Uyabona nanokuthuka kwakho nje kuyacaca ukuthi ungafuni ngikubone. Uhambe kanjani? Ah ma, ayi. Ayikho into ethini nje ma. Njengenjwayelo. Angiyitsheli nje uyila ngeke ungabe usulana. Ngihambe zonke indawo. Ayikho indawo engingayihambanga. Ngizamile. Ngempela angazi mntanami ukuthi uyoqala nini, angazi ukuthi uyoqala ukuthatha impilo serious. Awuyithathi wena neze impilo serious. Ontanga yini bayasebenza. And uma befika emakhaya bafika bephethe plastic benqonqoza ngeziphongo. Mina kufanele nje ngisokole impilo yami yonke. Hayi, angazi kwenzakalani nami la kusilahla ucacise ngempela kwenzakalani. Kwenzakalani? Ngeke. Ngeke nje sekwanele manje. Yebo ngiyakuzwa mawolethu kodwa mina ngibona ngathi lezi izinto zamabomu lezi. Kunini ngiyingena akukho la engingangenanga khona. Nalapho engithi khona ngiyahamba emafemini bavele bengitshele ngemsebenzana yakhona nje ebhedayo. Ubani umuntu ongahala phansi nje? Akekho umuntu ongahala phansi eneziqu bakwethu. Akekho. Akuhambi-ke kanjani uneziqu nani? Uyabona nje ungahala phaka uma usuphakathi ungafika uhale ushayele phansi wenze yonke into umupha wenze ubenzele ngisho iti efemini. Makuvela isikhala bawukwazi ukuthi bathathe ukhuphuke nawe. So hlupha ube nini Nkosi nasekwanele phela manje. Wena nje uzommisela ngekhanda ngempela. Yabona inhliziyo nenhliziyo izoma. Izoma Mina inhliziyo ngeke. into manje. Ma, awusho. Akumele kodwa sibheka lebantu abadala. Abantu abadala bangobani lapho? Asinabantu abadala thina. Oh baba abantu abadala. Sibheke kwababonayo ma. La ekhaya nje ngisho ubaba wakho uphansi nje uyazi kwakungayiwo kwababonayo. Umuntu uma eseshonile usuke eselela akaphazanyiswa awulokhu umvusi. Inkinga yakhe lapho wena ma. Ngisho ngithi ngiyazama ukubeka umbono, uvele ushaya indiva. Anginayo nenkinga into encane. La ekhaya siphila ngomkhuleko. Kuba nawe uyakhuleka nami ngikhuleka. Manje mangikhuleka uyabhabhuluka uyaphuma uyahamba uya kubangani bakho. Yabona ke ma. Uma ungitshela ngomkhuleko. Ungitshela ngento engingayiboni ngisebenzela leyo. Yazi angiyiboni ngisebenzela. Usebenzelwa yiphi wena? Kube kube yasebenza uma umkhuleko ngaba ngisebenzi mina. Ngaba ngithola umsebenzi kodwa uma umkhuleko uyasebenza. Uyasebenza umkhuleko ukuthi awuthembe into ungayithembile ngeze isebenze vese Nkosinathi. Hayi ngiyakucela ma. Cela ungishiye nje ngikhathele. Ngikhathele kabi nje. Kade ngihamba. Uzodlani uzogqokani? Sizodlani thina? Hayi kuyobonakala ma. Hawu. Dadewethu ngiyakubiza indaba. Mfowethu. Eyi ngihleli Ngihleli lapha ngijulile. Yini manje? Yazi ngibuya le namagenge ngithi ngibuya ngithi mhlawumbe kupheke ngibuye ekhishini lutho ukudla. Kodwa ngipheka kanjani mfowethu? Ngikhathazeke kangaka empilweni yami. Ish, Deliwe yini manje sikhona? Yini manje? La ekhaya sazi ukudla ke manje sengizobulawa indlala ke manje. Yabona. Uyabona nje mfowethu. Kade angilalanga ngicabanga ngilwa nengqondo. Ngicabanga lento kaMaNxumalo. Hayi, angithi manje ah, bengithi sikhulume konke nje ekuseni. Khona okunye futhi okushiyile ekuseni yini manje? Yini esala ngoMaNxumalo? La ekhaya sizovuka ngoMaNxumalo, emini noMaNxumalo, ntambama uMaNxumalo hayi kahle Deliwe, kahle Deliwe. Yabo lento kuphela umsebenzi izokwenza ukuthi ingqondo yakho ayisasebenzi phela manje. Yazi mfethu ayifuni ukuphuma ekhanda lento. Ayifuni ukuphuma ekhanda. Ngiyayibona nje impilo yami iphela nje kanjani. Hey, Ngenxa yalowa muntu wesifazane. Lowa muntu wesifazane ufuna ungibona nginani empilweni. Umosha impilo yami yonke bafo. Hey mina ngididekile ke manje. Simenze njani ke manje? Enziwe njani ke lento manje? Yonke into uMaNxumalo lokhu. Kanti uthi awucabangi mhlawumbe ukuthi udinga mhlawumbe ukubona labantu laba abalapha ngokwengqondo bazokululeka Lutho mhlawumbe. bafo, angihlali mina bafo. Ngiyayazi into engiyikhulumayo. Ngiyayazi into engiyikhulumayo. Lo mfazi akalungile bafo. Inkinga dadewethu lokhu unginikeza iy'nkinga, unginikeza ixazululo. Mina manje ngenze njani mina? Phela usho uma kukhona inkinga mina bengifonela umzala le hostela kwamasho. Kuyavela dilike nje manje ngama ngahlanisa ibhodlela. Uyabo? Angafika la vele kwenzeke kube cace straight. Kodwa manje sizokwenza kanjani lokho? Mina ngifuna ukuthi wena uyazi ukuthi anginaye omunye umuntu dadewethu. Into engifuna wena iyodwa vo. Ukuthi ukhiphe izwi. Uma kufanele afe akafe ngoba mina kunento owayikhuluma ekuseni yangidida ukuthi manje abazali bethu ukuthi manje ngifuna ukwazi ukuthi ubufakazi unabo yini ukuthi ukuhamba kwabazali bethu ingenxa yakhe ngoba isaramu lo muntu lo abanalutho laba bantu. Awuboni ngani bafo bahlulwa ngisho ukuvusa umuzi. Uma ucabanga le mali engenayo ishonaphi? Ah, uthola uMaNxumalo Abayisebenziseli ukumosha yethu impilo. Abaswele laba bantu ngongabo. Yabona manje le mpilo lena ngathi ngiyidla kabi ke manje. Kodwa uyayizwa into engishoyo bafo. Ngiyayizwa nodwa manje yabona manje Sho manje sofuna lamafa singawadli kahle mina dadewethu. Sele sowabiphi la manje manje musu nje mina ngisathanda. Mina khuluma into eyodwa ukuthi akwenzeke into eyodwa kuvele kucace. Ngoba uMaNxumalo uhlezi ebhizi hamba nendodana yakhe lena engasebenzi omkhufa khufa lokhu ihleli ehle inyuka la endaweni. Yabo. Yabo. Ngiyakuzwa bafo. Kodwa uma usuyibeka umona. Ngisola umona ukuthi manje kuyabonakala ekhaya ukuthi vele siyasebenza futhi ukudla. Kunjalo nje bafo. Yabona ke manje uyabuya engqondweni. Tshena mina senze njani? Bafa sivele siwubhubhise umuzi. Asushisi. He? Alikho elinye icebo bafo. Izoshesha kakhulu le ngisho. Awuyitshele nkosi yami. Yo. Hayi ngiyakuzwa. Asishise bafo. Sicishe ufakazi. Uthini ngomzala le hostel angambizi? Ey bafa ngazi. Kodwa manje uyayidonsisa. Mina ukube kuya ngami, hayi kusasa lokho kusayo. Ya, eyi. Sengikhathele bafo, ngikhathele. Ngifuna ukususa isiphazamiso empilweni yami. Ngoba mina ngikwazi ukudla imali zabazali bami ngisaba ukufa ngenxa yaMaNxumalo lo. Angikwazi. Okwangempela. Angikwazi. Angikwazi mina ngoba ngaye kumsebenzi ngifuna ukuthi ngiyiphilela impilo ngidlalele ekhaya. Manje ngikwazi ukuhamba ngivike into engekho mina. Angithi uyabona ke. Mina makunenkinga ngiyayisusa inkinga, siyakwazi vele siyisuse inkinga. Dile nayo nje. Sikhulekile mntana. Hawu sisi savakashelwa wena emini libaba. Sengithi nje angizokubona. Hawu. Usuka khona la eduzane. Angisakhathaleke nje uyabona intaba le yethu esidonsa umdonsela la ekhaya. Ngalowa mfula nje awuwele kahle. Kodwa ngibonile ulwembu lwehla. Niyaphila ntama? Siyaphila sisi. Sidlala usizi thina. Hey, Hayi kuyale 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 kuyale. yini kodwa mntakama? Hayi mfethu akuhlangani lutho. Eh, Nkosinathi lokhu waqeda nje iziqu zakhe. Hayi kuyabheda. Kodwa phela sisi nawe uyazi ukuthi lokho ekwashona uma. Emva Umsebenzi kokushona kwakhe. akawutholi inhlobo usehamba umntana msoguga isicathulo. Ngalento yeni leyo kuxabana ninukana ngokuthakatha. Shuthi ngabe iyona engenayo. Hawu iyona mntama kwamele nenze inhlambuluko. La hayi angiyizwa kahle. Inkinga yakho ngileyo ke dadewethu. Ngoba nina vele anifuni ukuthi nazi kahle kahle ukuthi nilandelele lezi zinkinga lezi. Ngenkathi ulandelela lezi zinkinga wena waxabana nomama. Kumele ke manje niyisolve le nto leyo. Inkinga ukuthi ungenaphi sisi, ungenaphi uNkosinathi? Kumele phela- Uma waxabana nami uNkosinathi usengenaphi? Phela ingane yakho uzalo phela nawe uyazi ukuthi konke uzalo ukuthi kwehlela naseyinganeni. Hayi, Wena mina ngithi angikwazi. okholwayo. Hayi angikwazi nje sisi, mhlawumbe angitshele elinye ikhambi engaphuma ngayo kule nto ngoba indaba yokuthi ube khona into engizoyenza mina, hayi angihlangani nje konke Akukho ney'mbuzi nje nazo zonke okunye izinto. sisi, akukho Mina manje ngofuna sisi. iy'mbuzi, ngofuna zonke izinto lezi engangeni lapha ekhaya ngeke. Uyazi nje uma Kumele impilo ke, engangiyiphila. kumele mina. dadewethu kumele. Inkinga yakho unenkani. Manje mina masusulokhu uzobikela mina. Mina kumele ngenze njani? Kumele ngenze njani mina? Ngoba phela ubuye uzobikela mina musususenkingeni. Wena ukwazi Uhlala lapha emzini wakho. Wena ukwazi ukutshela uma ukuthi ubukhulume naye ke wena uma ngoba phela wena uyahlaba ngithi wena uyahlaba wena ukhulume noma ungishwelezeleke uma ukuthi ngoba mina engikwazi. Phela Mina inkinga inawe. angikwazi. Ngithi nawe inkinga. Musu usunenkinga le ubuye uzokhala la kimi. Uzobikela. mina. Kufanele ngikhale kubani Thulele? Funa ngikhale kubani? Funa ngikhale kubani? Hayi kwa wena ungicabangela ubuhlungu engibuzwayo. Akungicabangeli Yakho. Wena ngoba Wawukhona nakho wena ukholelele kulezi. wawukhona insisi evaleleke wazi ngani umvayelekile. Ngithi ngenxa yale nkolo yakho iy'ngane zakho izokwazi kanjani ukuthi Ah. yisebenze sonke nathi sisenkinga nje sivalelekile lana ingenxa yakho fanele nilungise lela khambi leli lokuqala nalenzayo lamacala enawenzayo Kulungiswa ngani nginani nginani ke ngoba kukhuni yonke into. fanele kubuye kuzokushisa impepho Angishisana mpepho mina sisi. fanele kubuye phela akusizi ukuthi ikhanda liqine ngoba phela kusho ukuthi sobhubha sonke la ekhaya sobhubha sonke la ekhaya ngenxa yakho ngenkani yakho Isixazululo Mina manje sithini? fanele ngenze Isixazululo njani? Sithini ngoba mina ngikhathele yonke lento le. Ingane isafuna nje ukuvuka manje isiyangidojela kwayona ke. Faneke nibuye nenze inhlambuluko bese kushiswa kahle impepho kuyashweleza. Ngoba phela kwanaye uyazulazula la khona. Akaphumule. Hayi ngamane azulazule mani. Ngeke ngiphume mina enkonzweni ngize ngilahlekelwe izulu ngenxa yokuzulazula kwakhe. Yo. Nawe ke kusho ukuthi ingane uzothini? Mhlawumbe ubungikhona mhlawumbe ungangisiza ngakho mhlawumbe ungikhulumele naye-ke umncengo Nkosi yami engitshela ukuthi yini kanti ngempela lena. Inkinga ngithi lolu kholo lama wakho. Uma wakho akafuni ukulandela izinto ngendlela, izinto ngosiko. Eyi noma kodwa Nkosi yami ngokuba nenkani. Yabo nje mfana wami bayaxabana nomama. Okunye ke okuningi okuyizimfihlo ke nami ngangisamncane. Angikwazi. Kodwa nje kwaziwa uye nomama. Kodwa nje kokuxabana ngase ngikhona. Uma wakhe ade efikile naye namuhlanje. Ade efikile nje namhlanje. Emini. Mina manje ngizothini ke kuwena? Ngoba yonke le nto lena ingenxa kama wakho. Uma wakhe akafuni ukulandela amasiko. Ukuxabana kwakhe nomama okuyikhona okumele akulokhuza akulungise akafuni uma wakho ngenxa yenkolo le. Yabona-ke nami leyo nto vele lokhu engitshela ngenkolo. Inkolo yani ngoba izinto ziyabheda. Singabheda kanjani ngoba phela yena akafuni ukuthi azolungisa waxabana nogogo wakho. Wazwa nokugogo wakho. Wathi ugogo wakhe uyathakatha. Kokunye kwezinye izinto kumele siyilungise kufanele qala alungise le nhlambuluko le. Akafuni ke yena uma wakho ukuthi silungise le nhlambuluko ngaphambi kokuthi ke besenzelwa lezi zinto enzelwa zona ugogo wakho. Manje leyo nto yenzeka kanjani? Ugogo wakho uma wakho kufanele ebuye la kuzoshiswa impepho enze inhlambuluko nogogo wakho. Kodwa ngoba ngimncane kanjena ngingazani nanhlambuluko mina. Angazi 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 angazi. Inkinga kuma wakho ngoba yonke lento ingenxa yama wakho. Uma wakho uyena omdala owazi kahle izinto. Manje yena ngenxa yokulandela le nkolo yakhe. Mina fanele ngithini ke mina? Okubuhlungu lento leyo ukuthi icindezela mina mamncane. Bazophumula mnandi bazoyami. Yeah boy. Baqinisile abathi induku yamakho umuntu. Wena wakhuluma mnandi nje mshana wami. Ngakenza iphutha phela lela langa, ngenza Ya phela iphutha. phela wakubalulekile ukuthi ngikubuyisele endleleni bana basuphambuka. Ya, ngidlasele ngani? Hayi, Wathi ngiqoke. Nje razanza ukubheka la razo. Ya. Ithi into yakho, sithini isitori? Phela wonke umuntu razi imali uyayidinga razo. Mina razanza ukubhekela yona. Washo ke. Hey, indaba phethe imali lapho, nginika phela. Hayi lutho, angiphethe. Phathele mina into ezokulethela imali angempela. Yini le ungangitsheli njalo ngaloya msangano wakho, ungangitshela ngaloya doti wakho, wayenkomo mina. Hayi wena Razo, bona wena Razo. Sizoya kumphathi wami, ufike ukhulume naye bese yonke into iyaqonda. Vele umsebenzi wenza ubusuku ngeke ubone muntu. Emini inento vele esiyishisayo. Awubonakali nomuntu olusile nje akuboni. Ya mfana wami uqinisile khona imali ngiyayidinga. Yabo nje uma ngayithola mfethu. Mhlawumbe ngingakwazi nje noDeli ukuthi yabo sikwazi ukuxoxa into ehambayo naye kodwa hey lo msebenzi wakho boy uyingozi hey angiyithandi le yanto leya. Hey shubile khona kodwa hayi phela imali iyadingeka Razo. Manje uzokwazi leyo nto leyo ngoba phela lo msebenzi uyabheda nje uzokwazi ukunginikeza imali. Hawu uzokwazi nje. Yabona nje mase sisebenzile nje wena nje usuku lwakho lululodwa no-15,000. Lululodwa. Hey ungazodlala wena boy. Usuku nje obodwa nje 15,000. Hayi into yakhe iyahlangana mfowethu. Ya, ya. Noma kanjani? Noma kanjani? Yabo kusasa ekuseni ngizobe zigcwele isibaya lapho kuwena. Ehhe. Hayi khululeka. Uma usho kanjalo nginganomnandi. Wena phatha ijwevu mina ngizoshiya into yakho. Ehhe, hayi ngizoyithumela abafana ekuseni bazokulethela. Angithi ubuthe uzodinga ukuthi uyisebenzisa ntambama. Okay, hayi ayikho inkinga. Baba, baba yazi nginodaba olubalulekile engifuna ukukhuluma nawe. Yini manje futhi Nkosi yasekwenze njani? Ngiyacela baba yazi kuyaphuthuma. Hey, yabona ngendlela engingenayo isikhathi ngayo nje ukubona nje Kodwa baba yazi kumayelana nodadewethu. Mayelana nodadewethu. Udadewenu pho manje ngoba uyasho udadewenu, hayi uthi udadewenu. Ungenaphi mina lapho? Kodwa baba phela kumayelana nezinhlambuluko kubalulekile baba ngiyacela ungilalele. Hey. Ngiyakhathaza nina abantu besifazane. Lalela udadewenu angikwazi ukukhuluma udaba lwakhe. Mina ngingakhuluma olwakhe udadewenu wakwenu. Ngoba sengathi sengingena indaba zasekhweni lami yabona. Kodwa baba bakithi. Cha ngifuni bese ngiba umkhwenyana ongalunganga ekhweni lami mina. Ngeke ngingene indaba kadadewenu. Kodwa baba phela ungizwe ngoba phela ngifuna ukukhuluma nawe kahle. Hayi ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi manje mina sengizoba umkhwenyana omubi lapha ekhweni lami. Kuba sengase ngingena indaba zakini. Wena ufanele ungene ezami zala ekhaya. Njengoba ngikhuluma nje kunebhizinisi engilenzayo njengamanje. Kodwa manje awusangizweli nje udadewethu phela lona baba. Baba ngicela ungizwe. Ngiyakuzwa Nkosi. Kodwa bakithi Mapholoba. Ilento le imayelana nodadewethu. Angiyakuzwa khona nkosikazi. Kulungile ngizokwenza nje ngoba khona abantu engibala lapho ukuthi ngifuna ngenze njani ngodadewenu yabona. Ungileke baba ngiyabonga kakhulu. Ungajabula ngize ngithola ukuthakazelwa nami ngoba nakufuna ukusizwa yini. Hayi kulungile kulungile nkosikazi ngiyakuzwa. Mapholoba. Hayi madoda. Yebo Mapholoba. Niyaphila? Ah siphilile siyazwa. Hawu siyaphila nathi. Sidlala ubuyati yakhe. Uhamba nalo mtsheda? Yebo hayi sengifikile impela. Wena lo bekhuluma ngawe? Impela impela. Imini ngqo. Ya good good. Number 1 makunjalo. Manje la nginomsebenzi la. Ngifuna ukwazi ukuthi ungakwazi ukuthi ubambe lo msebenzi. Awunankinga, uyakhokha. Ngizwele kuthiwa ukhala ngodwa nangcobe kuthiwa use office. La sebenzi office, office alikuningi imali. Thina la sisebenza ngemali. Ah nami sengibonile baba Mapholoba ukuthi hayi kunzima hayi ikade kulele eziko ngisho nasekhaya Mapholoba. Yebo. Mapholoba. Yebo. Yazi bengingazi ke Mapholoba ukuthi umamncane ngizomfica la ekhaya. Awu. Umsabani uma umncane wakho? Ngeke Mapholoba. Bengingazi ukuthi usubaba omncane. Bengingazi kodwa ngiyacela Mapholoba ukuthi ingalingi ayizwe le ndaba le. Hayi ngindoda. Usenze umsebenzi kanje. Ngindoda mina yabona njengoba ngisebenza lo msebenzi. Akho nowodwa awaziyo. Ngela kumina ngoba hey kungaba inkinga enkulu inkinga. Ngela kumina vele mangase kwamina ngitshele yena ngabe ngimizela amaphoyisa. Nkosikazi wenze njani? Ngisho noma ngeke ayithanda le nto. Lo msebenzi. Hayi, amanzi amancane khululeka. Ngabunayo ungafakwa amanzi edoleni ungesabi. Akukho akukho nkinga. Wena baba ngisho ukuthi hayi ngathi kuney'nkomo engiyibonile bengithi engcono sisebenze lo muthi lo. Awu suka mfana Ukuthi wami. vele balala nto Akuthatha ngoba ngikubona uqaqekile. Khona into kade uyibona kancane. Hayi khona kade ngiyibona. Siyagcwala-ke siyagcwala-ke isibalo. Usho ziphi zona? Usho lezi engike ngayibona laphana ezansi? Izona impela baba, izona Manje impela. Manje ucabangani? Ningakwazi ukuthi Eh, ukuyithatha. siyilande. Uyacabanga ukuthi niyilande? Angifuni umuntu ozocabanga. Hambani niyilande. Eh, Ngoba kusasa kufanele ihambe. Manje Mapholoba Kusasa lalela, lalela. Usumbuyisele emuva. Kusasa nina dalani lezi inkomo nihambisele ukhuzini eplangweni. Nibuya lapha uzobona uzokunikeza imali azi uyiphathe ngesandla. Ngempela 15 blocks 15 blocks bafaka. Oh, Tshani nenze loo ngeke nto. Mapholoba. Hayi Mapholoba. Tshani nenze loo nto. Lo muntu oyilusayo animazi nomkhono noma akukho muntu la. Manje awusho. Niqaphele ngempela, niqaphele ngempela. Manje awusho ke nje amsokwenza kanjani? Yabo wena ushisa kule side engapha. Ushisa kule side engapha. Lesi sikhalo lesi lomuntu oselele. Ngapha. Siyithatha sibuya nazo. Oh. Ya. Sesilahle le nkomo ebomvu. Oh. Hawu ubalake noqhama ngemva kwami ngishise lento ishungele lapha ngakuyena. Noma kanake ezuvuka lapha. Okay. Asamsekhona sibone. Angazi aze avuka. Sengithuthuka ngathi ngifuna kahle. Ngizobona la. Eh ngaze ngadakwa boy. Hey. Hey bayazi bengathembi ukuthi izobalalisa boy. Alisibona ushaya nje ungasho. Iyazibalala. Buka simnandi man sinemali man. Style simnandi. Akulaleki uma unemali. Ah, bakulaleli uma unemali. Mali akulaleki uma unemali. Hey. Hayi. Hey, mntu udakiwe Mm. ngeke. Qala ukudakwa kanje empilweni yami mina. Eh umuntu kusho ukuthi sonke lesi sikhathi ade eyibambezela imali ingaka la enkomeni. Ngamtshela nje. Athi lokho nje into zayo i-graduate, i-graduate, i-graduate. Buka manje, simnandi. Oh, hey. Asiqala ukubheda ke manje. Hey, yapolisa razo. Hey. Dawu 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 ngathi uphumelele empilweni ungaphumelele. Hey, ngamtshela wona ukuthi uMapholo uyayiphaka. Ah, uyayiphaka, Udelike uyayiphaka, wakho boy. lo. Eh. Uzobona usuhlala phezulu lapha estage. Ngizohlala esentini mina. Hawu. Ngizohlala esentini mfana. Funa ukuyizisho isho manje ithi noma ngabe izindle zodaka. Ye, elibi leli phara elibi iphara hlezi nalo. Kodwa olethu, kodwa olethu ungasimoshe losuku lami olethu Usuyabuza ngosinathi. Utshela ufundiswa bani? Ngenzeni olethu? Ngenzeni? Ngenzeni? Uthi ubani la mama? Ngenzeni? Uthi ubani usungijwayela wena, usungijwayela wena, uthi ubani la mama? Ngenzeni kodwa ma olethu? Seniyaphuza vele. Iyona mpilo Utshwala bami, utshwala bami. Ah, utshwala bami olethu. Kwenza umsebenzi, umsebenzi lo, umsebenzi lo. Hayi olethu ungangitsheli ngomsebenzi olethu ungangitsheli ngomsebenzi. Nkosinathi uthathe imali. Hayi. Bo, iyona impilo engizama. Seniyantshontsha vele. Oh. Wena usinganami ukweba wena. Kusho bani usiyantshontsha? Nithathe imali, awusebenzi ndawo wena. Hayi bo. Wena ma, wena ma kumele ulungise iy'nkinga zakho. Anginankinga mina. Ulungise iy'nkinga. Hey uphinde ungibone mina ngifuna umsebenzi. Wena nesinyama sakho uzongawuthola umsebenzi mina ayikho inkinga la ekhaya. Ngeke ma, ngeke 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 ngiphinde ngifune umsebenzi mina ma. Ngoba lungisa iy'nkinga zakho nanogogo nenhlambuluko. Nalaba Lungisa amacala abazali ma. Deliwe. Deliwe. Deliwe ba, Deliwe baby. Hey, Deliwe. Into yakho awuvele. Deliwe. Oh, no, no. Deliwe. Deliwe. No, Deliwe. Mina ngiyahlala. Ngiyahlala. Hlala uzoqhamuka. Hey. Ngathi ngihamba. Hey. Deliwe. Yabona mos boy. Mina la ekhaya boy. Mina boy la ekhaya mina ngisibali. Sibala ngempela. Ngisibali mina boy la ekhaya. Ngisibali. Njengoba ngikutshela nje boy. Hayi ngiyakuzwa. Mangazi iphi le ngane lena madoda. Hey ave inekhanda eliqinile nayo uDeliwe. Yabona Deliwe. Umsindo wakhe manje lo. uDeliwe. Mina boy, boy ngisibali la ekhaya boy. Sibali ekhaya. Ah, usibali. Kodwa masikhumbula wafika wathi wena ngingoduza. La ngayikhokhelile baba. Nangu uDeliwe lo awumkhokhelile kodwa uthi wena usibali la ekhaya. Hey, Ngathi usukhuluma amasimba manje. hey baba. Njalo uhlezi uflopa njalo. Hey, sengonile Kanti ukushaya kuze kube yini? Hey, xolisa baba. Hey, Right. sengonile. UDeliwe. Hey, Ma. Athule. Deliwe. Hey, umntwana. Deliwe. Deliwe. Uphani balaphanda abantu bala ekhaya impela. UDeliwe wakho namuntu. Eish, umuntu dayi umanzi. Deliwe. Hawu, sibali. Isigqoko sami kwenzakalani la? Ah, Nifake uba uqala la. Uba nje nifake la. Ah, sibali ufuna uDeliwe sibali. Hey, nibhiyawolo le yini manje nenenza la? Uzobheka uDeliwe sibali. Yini lenizoyenza la ngempela? Ah, uxolo sibali. Manaka angikho uzuthi usibali ubani wena ubani? Ah, Nkosinathi. Wenkosinathi. Lesigqoko sesihlanganisele lesigqoko. Usufika ususithinta la. Indlela ufundiswa ngakhona emakini leyo. Wena uzofaka isigqoko la emzini kababa. Wena uzofaka isigqoko emzini kababa. Wena ufaka isigqoko sami wena. Uxolo Kude sibali. nihlanganisana uDeliwe. Ah, intombi yami. Ini Intombi yami. intombi yakho. Yeah. Mawuyintombi yakho usho uzodelela umuzi kababa la. Ah, bengithi ngizomcheck kube kade efonile wathi angufika. Eh, yazi nani ngiboni. Manje ibhiyawolo la kufika notshwala la, he? Ah, siyaxolisa. Kufika notshwala la. Ah, siyaxolisa sibali. Uxolo sibali. Oh, sibali. Uxolo sibali. Buphi buphi basibali utshwala buphi? Ah, singahamba sibali so sibali basibali. Buphi basibali utshwala? Ah, singahamba so sibali basibali khona ikhadi. UDeliwe mina akaze angitshene ngawe, kodwa senze kanjena ke sibali wami. Ibambe kanjani sibali wami? Nginebhodlela for Hayi wena. ngamatshe sibali, hayi ngamatshe sibali. Nginebhodlela. Hayi ngamatshe Hayi ibhodlela. Izosilimaza ndoda sambeni, ndoda izosilimaza ndoda sambeni. Kanti ibhodlela.